St. Mark chapter 4 beginning from verse 1. Ivangeli ngokaMarku isahluko ngesesine. Wabuye waqala ukufundisa ngaselwandle. Kwabuthana kuye isixuku esikhulu kakhulu, waze wangena emkhunjini wahlala elwandle. Isixuku sonke sasisemhlabathini ngaselwandle. Wabafundisa kuningi ngemfanekiso, wathi kubo ekufundiseni kwakhe, Lalelani, bhekani kwaphuma umhlwanyeli ukuyohlwanyela. Kwathi ekuhlwanyeleni kwakhe, enye imbewu yawela ngasendleleni, kwafika izinyoni zayidla zayiqeda. Enye yawela edwaleni, lapho yayingenamhlabathi omningi khona, yamila masinyane, ngokuba ingenamhlabathi ojulileyo. Kwathi ukuba liphume ilanga, yahamuka, nangokuba ingenampande yabuna. Enye yawela emeveni, ameva akhula ayiminyanisa, ayaze yathela isithelo. Enye yawela emhlabathini omuhle, yahluma, yakhula, yathela isithelo, yaveza ngama-30, nangama-60, nangekhulu. Wayesethi onezindlebe zokuzwa makezwe. Lapho engasesithe, ababenaye kanye nabayi-12 bambuza ngalemfanekiso. Wathi kubo, Nina niphiwe imfihlakalo yombuso kaNkulunkulu, kodwa abangaphandle benzelwa konke ngemfanekiso, ukuze ngokubona babone, bangabonisisi, nangokuzwa bezwe, bangaqondi, funa baphenduke bathethelelwe. Wayesethi kubo, Aniwazi lo mfanekiso? Pho niyakwazi kanjani yonke imifanekiso na? Umhlwanyeli uhlwanyela izwi. Abangasendleleni yilaba abathi lapho kuhlwanyelwe khona izwi, nanxa sebelizwile, kufike masinyane uSathane, alisuse izwi elihlwanyelwe kubo. Kanjalo abahlwanyelwe edwaleni yilaba abathi sebelizwile izwi, balamukele masinyane ngokuthokoza. Kepha kabanampande phakathi kwabo, kodwa bahlala isikhashana nje. Kuthi sekuvele ukuhlupheka nokuzingelwa ngenxa yezwi, bakhubeke masinyane. Abanye bangabahlwanyelwe emeveni, yibo abalizwile izwi, kepha iminako yalesi sikhathi, nokukhohlisa kwengcebo, nokunxanela ezinye izinto, kungene kuliminyanise izwi, libe ngelingatheliyo. Nabahlwanyelwe emhlabathini omuhle yilabo abalizwa izwi, balamukele, bathele isithelo ngama-30, nangama-60, nangekhulu. Wayesethi kubo, Imbala isibani siza ukuba sibekwe phansi kwesitsha nokuba phansi kombhede yini? Singabekwa othini na? Ngokuba akukho okusithekileyo okungayikuhlalukiswa, akukho okuyisifuba okungayikuba sobala. Uma ekhona onezindlebe zokuzwa, makezwe. Wayesethi kubo, Qaphelani enikuzwayo. Ngaleso silinganiso enilinganisa ngaso, nani niyakulinganiselwa ngaso, nenezelwe nina. Ngokuba onakho uyakuphiwa, kepha ongenakho uyakwamukwa nalokho anakho. Wayesethi unjalo umbuso kaNkulunkulu, unjengokuba umuntu ephonsa imbewu emhlabathini, alale, avuke ebusuku nemini, imbewu imile, ikhule, engazi ukuthi kanjani. Umhlabathi uthela isithelo ngokwawo, kuqala ikhaba, khona isikhwebu, bese kuba yizinhlamvu ezipheleleyo esikhwetshini. Nxa sesivuthiwe isithelo, afake masinyane isikela, ngokuba ukuvuna sekufikile. Wathi futhi, Siyawufanisa nani umbuso kaNkulunkulu? Siyakuwuchaza ngemfanekiso muni na? Unjengenhlamvu yesinaphu ethi nxa ihlwanyelwe emhlabathini incinyane kunazo zonke izimbewu ezisemhlabeni, kodwa nxa isihlwanyelwe imila ibe nkulu kunazo zonke izilimo, ixhante amagatsha amakhulu, ukuze izinyoni zezulu zakhele emthunzini wawo. Walikhuluma izwi kubo ngemifanekiso eminingi enjalo njengamandla abo okuzwa, kodwa ngaphandle komfanekiso kakhulumanga kubo, kepha sebebodwa wabachasisela abafundi bakhe konke. Ngalolo suku sekuhlwile, wathi kubo, Asiwele siye ngaphesheya. Base bemukisa isixuku, bahamba naye. Njengalokho ebesemkhunjini, kwakukhona neminye imikhumbi ihambisana naye. Kwase kuvuka isivunguvungu esikhulu somoya, amanzi aphonseka phakathi emkhunjini, umkhumbi waze waqala ukugcwala. Kepha yena wayengasemuva emkhunjini, elele esicamelweni. Bamvusa bathi kuye, Mfundisi, awunaki, nakuba sibhubha na? Wayesevuka wakhuza umoya, wathi kulo ulwandle, Thula, uthi du. Kwanqamuka umoya, kwaba khona ukuthula okukhulu. Wathi kubo, Yini ukuba nesabe kangaka na? Yini ukuba ningabi nakukholwa na? Besaba ngokwesaba okukhulu, bathi omunye komunye, Kanti lo ungubani? Lokhu nomoya nolwandle kuyamlalela.